Eziphambili namhlanje babukeli sesiphumile isithwebhu esemthethweni sokutitinya olisho uma ukuthi isivinini singaphansi kwa-440. Igama lami nguMtenqunu Vezeleni Khuzumkakho Jubhebhe Jubanele Mpangela. Sanibonani babukeli. Amakhonde amabili eqile esibhedlela seNhlanya emva kokuthola ukuthi imoshwari yaseThekwini ikhaya labafileyo elibizwa ngeDead or Alive Funeral Home lingenelwe o-anonymous ababili badlwengula zonke idumbu kade zikhona phakathi including nomathananazane wenyanga. Lamakhonde amabili azimisele ngokubabheka aze abathole laba besifazana abenze lo monakalo nawo bese abenze okufanayo. Kanti inkampani kaBhiya isifike nesu lokuthi amabhodlela kaBhiya asezovalwa ngamabhandishi ukuze nalabo abaqathekelwa ngamazinyo emqhuvweni kuzoba lula ukuthi baqaqe baphuze. Usuphumile nombhede wamabhinqa owakhiwe ngesikhumba senkomo wase uthungiswa ngencema wase udidiyelwa ngelala lekhethelo ohamba nemicamelo wakhona owakhiwe ngobukhwebezana phakathi kwafakwa ibunda kanye nempepho yamawele kwase kufakwa intelezi. Sengizigoqa nje eSouth Africa inyumfomu yakhona isizoshintsha yamasosha ibe pinki. Izicathulo zibe ngezamaplangwe zibe namashalofu okufaka umphako ukuze noma beya empini kube lula ukuthi bajikijele ngehlilingi zabo bengaphazanyiswa yilutho emhlana. Siphela lapho eza namhlanje mbukeli sobuye sihlangane ngokuzayo namadlebe amakhulu.